Khumalo namhlanje sihlangene ngoNodo. uNodo umntana wami. Namuhla uNodo uyambathiswa, uyalotsholwa, sembatha thina singomama ke, mina ngumama kaNodo, so kumnandi siyajabula nje, kumnandi nje la ekhaya kaKhumalo. Ngiyafisela nabanye abangakenzeki ukuthi kwenzeke nakubo. Hey, kumnandi kaKhumalo bafethu. Imbazo mnandi lehlangene ngokwela. Mina ngumika ngakandlela ngilapha emcimbini kaNotokozo kwaKhumalo uzolotsholwa usibonele wakaZondo noMembeso. Kumnandi sijabulile, sisapheka siyalungisa, silungisela osibari bengene bedle kamnandi, sisayogeza nje siphethe amabhakede manje siyalungisa bothi sangcolile vele siyalungisa. Sisazobuya ke nisazosibona sesi right sesibahle sesibheke kosibali bethu abasilethele into ezihle namhlanje. Udadewethu siyambongisa kakhulu. Hawe siyashutha la nobhuti oshuthayo irasta shembu yethusa ke yena ke. Shembu lobhuti. Mina ngumamkhulu waKhumalo siwalima shinoso simbone. Ngizela ekhaya size ngomshanami uNonto. Uyalotsholwa uyambeswa ave kumnandi size ngisidle nje la ekhaya engathi lokho kwenzeka ngaqhubeke njani nakwabanye odadewabo. Tanini hip hip. Hip hip. Hooray! Okay. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Umayaka oKhumalo. Silala ekhaya namhlanje kwagogo Sibusi. Size emcimbini kaNonto uzolotsholwa uyembeswa. Yithi ke sombatha njengomama. Sibalindele abasemzini befike kube kuhle nje yonke into sibalindele sobaphatha kahle. Siyabonga ukuthi basilobolele ngane yethu bangagcini nje ngokupha umntwana bese beyishiya.
Cela ukuthi osisi bakhe babone ukuthi hayi indoda awuveli uyithathe nje. Uyikhetha njenge braai pack efridge. Bakhetha indoda njenge braai pack kuze bezothathwa nabo njengononto. Siyabonga. Hayi. Mina baleke ekhaya. Oh, asanibonani bata bami lapha enikhona. Oh. Siyabonga ngibongela umzukulu wami. Ose thola umuntu wamthatha. Akuse ngamele umuntu into enjalo. Kodwa ngiyabonga. uNkulunkulu ayisize naphambili iphathe kahle. Ihambe nenkosi nalapha yakhona. Ngono nokuba usuku lokugcina. Ngoba ngabe impela ngithatha ihlangu zami ngiyagiya. Uthi ayihambe yoyikhonsela. Ngiyaqala ngiyaqala. Ngisho ngomzukulu wami. Impela inkosi ibabusise bona bobabili inkosi yami. Ibabusise kwanda umfana wami lapha tathe khona. Bakasena baba. Ngiyambusisa. Noshemba abe naye nomzukulu wami. Uze kube ngunaphakade lenkosi. Ngibingelela umndeni waphumalo phakathi kwekhaya. Siyabonga kukonke osekwenzakele phakathi kwaleli khaya la kwaphumalo. Singawomakhelwane lokho esikubona namhlanje sikubonga kakhulu. Sikubona kukuhle ngoba akuwengamele imoto ukuthi lotsholo. Abasalotsholwa abantwana bethu. Sebedlala abafana. Siyakubonga ke lokho. Siyakubonga ke lokho bomakhelwane. Singomakhelwane. Ukuze kuphinde kufike lo leyasuku lokugcina besendawonye abantu abayo. Sabela ngokwandlela so ngize kwakhumalo ngizoze ingane ezalwa ubaba bashutwa yiso manje bangizela ngizosilinde umcimbi kunomalobolo azofika manje hamba lebizo manje ubona phithizela la ebalini nami mangqonde nokushina sebengibaba ngiyafika nje namanje sisuka le endaweni ukuthi siswazi kusengathi ingane la sokubona after umqimbi osuqhubeka ukuthi uhamba kanjani sithi sibona sazobona sazikuphethi mhlawumbe khona bazokuxoxa ngakho. Namhlanje ke njengamanje ngoba silapha kwakhumala lapha sikhona sizolotsholwe ingane kababa lapha iyona wona ingane endala umafungase kababa yena ozolotsholwa la ekhaya namhlanje ngoba silapha sihlangene nesibona sibaningi sibangaka ke sohlanganisa khona ukuthi yena uzolotsholwa yena sabalindile basemzini njengamanje uhambelo lesikhathi ke izobe sezenzeka zonke izinto.
ngithwala yodwa emzini sola yilokho ngembatha lokho nonza ekhaya ingane hey konke kunento bazokuloya kusela ngasibayazi usingithanda ama bright colors the bright ones ubani manje lona iphini fana njengelami omsiza uthi ubuwantu makhosi selimisile Wangazi kuthathini masite usaphoza futhi uzewalikhipha kanje unyawo kathi awuzadle Nkosi yami cha mina phela ngiyakhoshwa sengikhoshwa nje nawukuthi vele amehla awaboni kahle sithi ngibanjwe indlalo angithi nelokhala lokho hawo Wazungijaha nje tu. Yena phela ngiyokwenza khona. Wona la nje sir. Washes. Cabanga kakaso. Well, kazi yangu kuti yako. What?
Twala